cela ungisendele 1000 ngiyafa mina ngilele ngikwazi ukucheck ifone ebusuku ngilele so into eyangivusa i-call engenayo ngibambe ethi mawe ngicela ukuthi ungifonele it's urgent ngivuke ngifone back ngifonele yini athi ngicela ukuthi ufakele uHippy kusho lo mntwana umbize vele ngegama ngicela ukuthi ufakele uHippy 500 noma malini unayo ngithi mina nginamali indaba kwenzakalani athi uDumsana uyamshaya ngendlela khohlakele ngakhona ukhone ukufonela umuntu osesibhedlela afuna imali ye-Wi-Fi awuyibhadala nge-Wi-Fi wena kule mali lenyanga le thumela imali ngiyobhadala i-Wi-Fi usesibhedlela umuntu ngaleso sikhathi Wednesday ngalelanga kwasaphume ngalo mangifona athi bathi ngine-infection angisaphumi namhlanje i-infection yani futhi manje leyo athi angazi but nje bathi ngine-infection ngifonele ekhaya kanti kwenzakalani bawaridi ke ngavele ngahlala phansi yila ngaqala khona ukubona ukuthi umntana sekhaya uyagula bengikana ngaleso sikhathi ukuthi na umntana sekhaya uyagula serious like angeke ube ne-infection ekuthiwa i-affecta yonke into ebalekile ngaphakathi kushoda inhliziyo kuphela so that means lo muntu lona uyagula idalwa yini i-infection ezo-affecta lezo zinto lezo ezibaluleke kangaka emntwini ngothola ukuthi akaqala ukushonela umuntu azwana naye ngosisi wami ugirl bekazwana naye before my sister naye washona ngokugula okufana exactly nokwakasisi wami is it yes ukugula okufana exactly nokwakasisi wami so kwenzakalani and the other thing yabona manje izinto sesizihlanganisa ngamaphisi ukuthi ngalela langa lo muntu wathi ngalela langa abuya emayini ukuyoclaima imali yomncwabo uthi naye usayo claima la bekambhalise khona kunento angangitshela yona kodwa yena bengikhuluma naye izolo athi right uyadla namhlanje sengimele ngifonele ambulance ngifonele uSidudu umntana baba omkhulu wamsebenza esibhedlela ngithi sisi ngicela ungifonele iambulance ekhabading ambulance manje athi sister isibhedlela asikhona ukugcina umuntu asimgcina umuntu ofike vele athulile so ukuba ushonele la bensumgcina okay yo yes the first thing nje yafika eqondweni efika kimi ukuthi ngaleso sikhathi ngavele ngathi uNkulunkulu ungishiyile that was the only thing engayisho ukuthi uNkulunkulu ungishiyile bekangeke athathe bese ngithi mina yabona manje ngathi ngathola noma mhlambe ngicela isavana angiyazi isavana ukuthi taste kanjani but ngalelo langa ngayifitha ngafisa utshwala ngalelo langa angiphuza utshwala ngafisa utshwala athi bonge kayi namhlanje ke noma ngathi uyafuna utshwala kodwa namhlanje ngeke ngikuvumele ukuthi uphuze utshwala uyabona lesimo lesobhekene naso njengamanje sidinga usuba ngithi okay fine ngitholele noma ngama drugs ke ngimani but into ezophazamisa ingqondo maningalokhu ngicabanga lento engivelelayo njengamanje because angikhona ukukhopha. Hello and welcome back to the Hope Revolution podcast. This is one of those awesome safe places where we get together to talk about the different challenges that we're going through as a country. This is one of those safe spaces where a guest can come through and open up about their challenges and not be judged for what they're saying. It's a truthful environment that seeks to amplify the voices of those that come to endorse it. This is the Hope Revolution podcast and we welcome you. Thank you so much for joining us on this journey. We'd like to just send out a notification once again out there to say that our Facebook page has been hacked and indeed there are very inappropriate things going up on that page. Please do note that we don't have control over that page, but we are working to recover it and bring it back to us. There's some light. But if you feel that most of the content that's there is now infringing your comfort, you are welcome to report that page or let's get it shut down so that we can start a fresh one and try and see a way forward. But thank you so much for your support. Thank you so much for bringing it to our attention that there are certain things happening in that platform that are not relevant. We really appreciate and endorse that as well. Now, we want to also ask to those that are repurposing our content, there's a lot of that happening. We love the fact that you're doing that, the fact that you're taking snippets of what we're posting and you are sending it out to other people so that they can be able to see that content. For those of you that are taking the full episode and repurposing it on your channel,
That's so unfortunate. And we really just want to speak against that and say, please refrain from doing that, because here we want to build a safe space where people can come through and, openly talk about the challenges that they're going through. What we're ultimately trying to do is build a community of people that can come together and make life easier for one another. Life is easier when you've got brothers and sisters who care about you, who you also care about. So it's a reciprocal a relationship that we want to set up. Today, we've got one of our guests who felt that she also wants to come to this very same place to talk about her experience, so that we can all listen to her, learn from her, and be able to assist her with what we can where we are. Let's jump into it. Sawubona sis. Sawubona kunjani bhuti? Nkhona njani? Ngiyaphila. Thank you so much for driving over 2 hours to come here. It's really beginning to feel like we are a national channel, because we've got people from all over the place that are coming through. We really, embrace you for the person that you are, and, acknowledging our platform as a relevant one. Yebo. Thank you. Maybe ngathi usisi ubani? Igama lami uGabi Sibongo wakantshangaza. Wakantshangaza. Yes. Okay. And then can you tell us a little bit about yourself, your upbringing, nanokuthi umuntu onjani, what's happening currently in your life? uGabi uzalelwe eKZN ePhongolo, wakhulela eOgrisephola. Masakhulile ke maqala impilo ke wamuva waye Witbank from 2011 until 2023 ngihlala eWitbank, and then 2023 February ngamuva ngayohlala eBetali. So yeah, okwamanje ngiseseBetali, umama wabantwana abayi2. Okay. Yeah. Oh, that's nice. Yeah. Can you tell me a little bit about your upbringing and your household as well? Ekhaya sikhulele ekhaya eli-right elinabazali bobabili, nabantwana basekhaya besiyi6. Okay. So masikhula thina sikhule, mina nabobhuti mama abayi2 besihlala kagogo wami. Okay. So uma yena bekahlala uhlale nalaba beza emva kwami, but nabangakazalwanga ebehlala kibo baba. Okay. So bazalwa ke baba khona emhlabeni, lo ozemva kwami wathi maqeda ukuzalwa yena, and then bazalwa baba yi2. So but decide ukuthi besithathe sihlale nabo, but asihlalanga nabo isikhathi eside KZN. Then baba was move was later eOgrisephola la sihlale khona sakhula ke sasaqala sabona ke yonke into yaba right, but nje ukukhula sikhulele eOgris. Okay. Yeah. Ngiyayibona eOgris. Yeah, incane but yeah. Bekumnandi ke ngalezi ayikhathi sayo. Ikhathi zethu. I can imagine. Yeah. How was the relationship between you nje as 6 siblings in the house? Bekumnandi, beyimnandi yazi, angifuni ukukhohlisa, beyi crazy, but imnandi because bekwenza noma usesikoleni ujaha ukuphuma esikoleni uyekhaya. Besithanda le party le yantambama, iTV besingayibukeli, ikhona mara besingayibukeli because besixoxa until sikhohle nokuthi konje yini edlalayo. Imagine. Besihlekana, sikhumbuzana izinto zakudala, sinikana bekunamagama nje besibizana ngawo bani nje from bhuti wami omkhulu until lasibona esekhaya. Abazali nabo beba namagama wabo besibabiza ngawo mara bona bebangawazi. Kwakumele vele sibabize special ubaba beka strict. Okay. Super strict. Yeah, besimbiza ngengwenya. Bekathi nakavela vele sithi na ingwenya. Yabona nje umuntu nakathi na ingwenya vele uyazi kahle ukuthi ubaba uyeza manje yonke into kose be right. Mangabe kunespoon esinkini kose siphume singene ekhabitheni because hayi. Nangabe kunefaduko kose uyicheck ukuthi ihleli njani. Because ngeke imani ihlale nje igoqekile, no kose ihlale ngendlela yakhona ukukhombisa ukuthi uyinekile. Otherwise ingwenya izokwenzela enye into ongayithandi nawe. Engakuvusa nasebusuku ngo12. Just you keep it as spoon this so. Yeah. Was he a person who had a sense of humor from time to time? Yeah, kakhulu. Nje kodwa ke besimsabanga leyo ndlela yokuthi besingahlali naye. Because beka strict kakhulu. Mawuhleli uzokubuza ukuthi njengoba uhleli la unamsebenzi okose wenze. And uthi yabheka ngaleso sikhathi endlini ukuclean akuna next athi mangabona umsebenzi incwadi zakho ziphi zishide. So vele kose maye khona kube nala something oyenzayo, so yeah beka strict afuna ukutshela manga. Yeah, because mina njengami so ifreedom bengithola nakasemsebenzini. Yabona nakasemsebenzini ke that's why ngizokhona ukuphuma ngiyodlala nabanye abantwana, otherwise ngihlala eJardini. Okay.
And then umama yena, how was her was the persona? sweetest person ever. She was the sweetest. Even now, umama nje yiloyo muntu loyo. Akakhoni akusilo umuntu uyakhuluma yena but nje bika ngekho harsh, bika ngekho strict njengoba mama. Ngiyacabanga ukuthi bika nalento yokuba uma. Understand ukuthi angeke athambona ubaba strict ngale ndlela ephinde naye be strict, that means useka isicindezela. So besithi noma into singakhona ukuyithola kubaba yazi ke ukuthi hayi sizoyithola ngapha. Yes, ngapha kuyayehleka vele sothola noma yini because besikhona nokuhlala naye thothi sizivalile ekamereni senza ngathi siyafunda. Angena afika ahlale nathi. Usikhumbulile naye. Kodwa umyeni wakhe akafuna azohlala nathi naye yabhoreka nakahlela yi1. So yeah, nje bekumnandi because nathi besifuna ukuhlala naye azagcina complain kubaba, ya wena mangikhona la endlini busy uhlala nalabantwana bakho. Nje bekuyileyo impilo leyo bekumnandi akufuna ukutshana manga. No, it sounds like a nice place to have been in. Yes. Yeah, no, I think it's a blessing to have grown up in that environment. Yeah. I think coming to the issue of the day, bengathanda ukwazi ukuthi yini ekuletha la namhlanje. Into engilethela today istory saka siswami olama mina. Okay. So khamba kwakhe emhlabeni. Okay. Nendlela izinto ezenzakala ngayo sekahambile. Nje izinto eziningi ezingahlangani ezingayenzi sense. Okay. Yeah. So maybe before we get into it, can you tell us about a little bit about usisi wakho ukuthi bekuwumuntu onjani nje just growing up? Beka umuntu othulile ongakhulumi kodwa beka nobuxoki. Okay. Kakhulu like nje ekhaya besazi ukuthi mawufuna indaba yakho iyaziwe wonke umuntu kusutshele yena. Okay. And then uzothi ungamtshela ukuthi hey phela yazi guys yazi namhlanje ngivelelwe yini. Ngivelelwe ukuthi nokuthi ahamba afika athi kuma hey phela umntanakho. Hey ngiyakutshela like beka ileyo muntu loyo but nje bengasilo umuntu ukuthi ungamthola argue nomuntu o nje kodwa yeah beka umuntu othulile. Beka right off. No, I can imagine. Nje ekhaya bekwaziwa mina njengomuntu okhulumayo ene mina bengikhuluma ngoba makudlalwa ngiyakhuluma but mase kukhulunywa serious I'm out. Okay. Yeah. And then what happened? Yo. So ukhulile wabana abantwana bayithu. Okay. Wabanelakhe wathola umsebenzi endaweni right. Wathola umsebenzi ngathi sasikhathi bekusese extract bekuyi Glencoe. Okay. Yeah, bekasebenza eGlencoe isese yini bekuyi extract vele ngisakhumbula ukuthi beyini before izoba iGlencoe manje. Wathola umsebenzi right ke long time ago. Wasebenza wathola umntwana wakhe was2. Umntwana wakhe oqala umthola afunda. And was2 umthola sekasebenza vele. Okay. Then impilo beyi right kuye. So wahlukana nobaba abantwana unfortunately. Okay. Because uthi aqhubeke ngempilo because ngeke uhlale vele bekasesemncane because uthi aqhubeke nempilo. Then waqhubeka ke nempilo ke bekasa movile naye from ePola sekahlala eWitbank sesihlala sonke eWitbank. So wathola ke umuntu ke azozwana naye ke. Okay. Yeah. Kwaba kushintsha kwempilo yakhe ke lapho up until as I. Okay. Yeah. Mega uke wakazisa ngalomuntu omusha yamtholile. Yeah, yazi ekhaya sikhule mangabe uthola umuntu like angithi sinalento le sikhule mangabe ukuthi yabona nje elokishini mangathi yasumfana lo uyangifuna yabo. Kose ngitshele bona kuqala before. Okay. So yazini guys yazi kunomunye umfana uhlala estradini so uyangifuna understand. So bese because uthole approval ngithi mhlambe lo yamuntu yakufuna wena kanti naye uke wamfuna. So avoid izinto ezifana nalezo so besihlala phansi so 3 awuyazi ubani uyangifuna and then wazothi hayi ubani akekho right. Oh no lo you right hayi umuntu right. Asimazi sonke asimazi and then bekuba izinto ezinjanga lezo ke. So naye makathola lo washo wathi yasi sekunomunye ugaye ngimtholile ngisebenza naye. Okay. Okay, yeah, like so kada nje into right. Uyasebenza na uyasebenza. Shooting is right. Okay. So that was my next question to say ukuthi what was your perspective of uBhuti
before their relationship went far, when she came and said ngithola umuntu onje wena wabona kuumuntu onjani momeke imchaza yena. Like ngangakase ngimbona uGuy but nje the fact ukuthi yena uthi uyasebenza, so remember ukuthi umuntu makasebenza nawe usebenza akekho uzohlupha omunye kakhulu because nawe uzozenzela izinto zakho naye uzozenzela izinto zakhe, so yeah. Nje mina into yokuqala yafika kimi ukuthi akekho uzohlupha omunye financially. Yeah. Uzimele naye uzimele, so yeah. Totally agree with you. Can you tell us a little bit about lo muntu otholakele, because I feel like our story anchors a lot around that person. Yeah. Ukuthi beka ubani, imaze ubani umuntu enjani. Mina ngangakase ngimbone up until wahlala naye cishe uhlale naye iminyaka ngakase ngimbone mina. Okay. So igama lakhe beka uDumsane wakaSibanyoni, uhlala eWheatbank, Wheatbank naye. Okay. So bebasebenza bonke la bebasebenza khona. So bebahlukene ngama department because mining industry bebahlukene just ngama department. Okay. But nje bona bebasebenza endaweni eyi-one. So uGuy beka nendlu eTaspet, ugel ahlala iClarinet yana bengihlala naye iClarinet, so uGuy anendlu eTaspet, so wathi ke hayi uGuy unendlu and then ke uthi ngimove in naye. Okay. But uyazi ukuthi you are not allowed ukuthi ungayohlala naye manje mina ngenzeni. Okay, umuntu makasathi manje mina ngenzeni. Yeah. So you understand ukuthi uyakucindezela vele ukuthi mawuzoqhubeka umcindezele nawe kuzobonakala ngathi ne-jealous somewhere, so okay fine. Waqala ke ngokuvakasha yabona mos mawuvakasha kodwa uyabona ukuthi izimpahla ziyahamba la kancane kwagcina ngasena next like hey man then kwenzakaleni. Ayibu athi hayi mina ngeke ke, so wahlala ke naye uGuy kanjalo. Okay. Bahlala for how long together? Bahlala isikhathi eside because I think it baqale ngo 2018 because 2017 bekaya nje yabo, Okay. but ukuba full time kahle it was 2018. Yes. Okay. Yeah. And then what I also saw, Roman, I want you to just give us a timeline perspective. Okay. But maybe my next question, just to carry on the timeline, was you did say ukuthi bekana bantwana usisi bikana bantwana unabantwana bayithu, yeah, but so akana bantwana noGuy. no Guy. Wayenzakalani ngabantwana when she went over to stay? I-last born yakhe ngahlala nayo 2018 up until unyaka wabaphakathi. And ngaleso sikhathi bengasebenzi, ngamtshela ukuthi no mthathe umntwana because mina ngiqeda ukuphelelwa umsebenzi, so it's difficult for me ukuthi ngahlala nabantwana abawu2 owami nowakho, so mthathe lo. So i-first born yakhe behlala eGibo. Okay. Ihlala nobaba no-aunt wakhe, so Okay. yeah ukuthi izinto zibe simple for yena. Yeah, ngihlale nalela spawn, then phakathi nonyaka wamthatha wahamba uyihlala naye. Okay. Because still bekaseduzane nasesikoleni makasuka kudecide yena bekahlala kilo. Yeah. Okay. Sebahlala bonke ke, then please just take us through the timeline in terms of Okay, what sebahlala happened, bonke ke manje Taspet. Mina ngazi ukuthi impilo right. Anyway, ekhaya bebangazi ukuthi sekahlala nomfana. Okay. Because ngeke phela baba momtshela ukuthi uhlala nomfana. Hayibo, uhlala nomfana. Hayi. Yazi baba namanje usasithatha njengabantwana abancane, but it's difficult nje ukufika ekhaya ufika ukuthi guys mina phela sengihlala nomfana. Angeke ekhaya ngeke ukwenze lokho. Yeah. So wahlala ke kodwa ke uma umtshela phela yazi uyahleba ngithi ukuthi phela umntana wakho sekahlala nomfana li Uhlebela ubaba. uma Okay. yeah ukuthi umntana wakho uhlala nomfana eTaspet, nomfana wakuphi wakhona la elokishini, so basebenza bonke. Okay, for in case kunento eyenzakalayo kodwa kube nomzalo oyi1 owaziyo. Okay, yahlale ke naye ke one day vakashela umntwana omncane athi phela yazi ukuthi usisi wakho banokumbeka isandla ngale. And I was like hayi ngeke. Umntana omncane wakabani? Last born yakhe. Okay. Ngithi hayi ngeke ngabe sekangitshelile, and uyazi kahle ukuthi ngifila njani ngomuntu obekana isandla. So ngicabanga ukuthi angahlala ahlalele leyo nto leyo bese kuzoba usisi wami lo olama yena asho naye ukuthi yazi ngithole i-information yokuthi ugirl banokumbeka isandla ngaliyana. Kusakhosa one day ke sivakashe eTaspet, ngithi mina ngeke ngikhona ukuvakasha because mangizovakasha ngaliyana kuzomosheka izinto eziningi bese kusasa uzoblame thina yabo, because
angikhona ukumela umuntu wesilisa obeka umuntu wesifazane isandla. I understand ukuthi into engidlulekiyo leyo, so mayenzeka komunye umuntu ngibuyisele emuva and vele angeke ngimele. Angeke ngimele, so ngamtshela ngathi angeke ngikhona ukuthi ngingayale because then sahlala ke. But yena mawumbuza, ayibo ndoda yazi ngizwa into efana nale happy, igama lakhe beku happiness. Happy manje tshela mina kwenzakalani ngoba bana kuthiwa then uzodiscipline umntwana, wayithatha izindaba zala endlini hamba uzitshela abantu, then umntwana kusasa kasakutshela izindaba. So sa decide ukuthi whatever sizwayo ngcono vele sithule singasakhuluma unless into sitshelwa ubuye. Okay bathutha eWitbank bahamba bayohlala eSprings. Thutha sebahlala eSprings yonke into right. So one day ngicela umntwana, ngicela umboleke umntwana izigodi ezivaliwe azongivakashela. Athi okay ngizokwenza indlela ukuthi ngithumelele yena. Ngithi ayikhululeke ngizoza ngizomlanda. Hayi ngihambe ngiyomlanda eSprings ngibuye zange ngimbone uGayi like bengamazi vele nje because noma ngalisa sikhathi nisa noma ngadibana naye estradini bengeke ngimbone because asimuntu engimaziyo. So avakashe kumntwana and then ke yazi ke abantwana bayakhuluma. So asho ukuthi ya khona kumnandi net ukuthi nje yabo umalume Domsane makaxabana nomama kubi mnandi yabo because kwesinye isikhathi uyamthithisa kwesinye isikhathi uyamshaya. Okay but ke as long angakakhuluma yena ayikho into esizoyenza because ekukhulume yena ayike siyekele leyo sihlale nayo ke siphile nayo vele sazi nje ukuthi hayi cha yena vele ngelinye ilanga nje izinto azimhambile kahle. So izinto eziningi zenzekele kakhulu last year ngabo bekuzoba nomsebenzi ekhaya eKZN. Ngithi mina ekhaya kuzoba nomsebenzi end of July asambe sekhaya. Athi anginamali. Loya uhola namhlanje uhola ngezi25 mara ngaboz 5 like anginamali ngicela ungiphe imali epetrol angiboleke imali epetrol uyenzani imali because when imali ukholayo lapha ingaphezulu kwali yami usufuna imali epetrol but ke ngeke uzulu kumbalela umntana kini uzomnikeza umnikezeke. Okay fine sisikhuluma kwenzakalani bengazi umuntu okhulumayo nakakhulumile ngalelo langa kusuke cabanga ukuthi bekusuke sekukuningi kuyi angasakhona ngalelo langa sokhuluma ukuthi indoda yazi nginenkinga so. Kodwa ke emva kwalokho mawusuphinda umbuza ngale yankinga that ayi mana siyeke. So sekahlala eSprings then izinto ziqala isitshintshe kakhulu. Ngizokuyeka nje izinto eziningi bese ndeni ngiya eqaleni kwakhe ukugula. But maybe before ngena lapho because I feel ukuthi there's some significance kule nkinga bekazi report before kuwe. Yes. Do you have the liberty of telling us ukuthi in those reports bekathini? Indlela aphila ngayo isimo nje endlini like makungabe kunento eyenzakalile athi yazi endlini akusimnandi kwenzakalini. It's either so complaina ngumntwana uDomsana ucomplaina ngumntwana uthi umntwana akalalile. Okay then when bona ukuthi kwenza ngicabanga ukuthi aye ekhaya no nginike yena ngizohlala naye mina. Okay fine no it's fine ungamthatha uhlale naye phinde abuye ngelinye ngathi no hayi man sesilungisele se right yabo but ke ayisinto ongayithatha serious leyo because ukuxabana vele kubantu abathanda nayo bakhona or up until uGayi decide ukuthi ayolobola ekhaya. Okay ahamba yolobola noma afika ekhaya no ngicela ungathi ayolobola ngicela ungathi ayolobola ahamba yovela because bengasiyo ukulobola lokho yabekuvela ekhaya. Ahamba yovela ekhaya now vele ngithi kuba nale ncwadi enibhalayo vele ukuthi nizile ngelanga liso abantu baka kube naleyo ncwadi ebhalwayo ukuthi abantu bakaSimanyoni ngelanga lisobenzile bafika bakhipha le mali le. Okube imali ebuye emva kwesikhathi ubaba miyamnikeza inkinga esefuna ukuyibuyisela emuva because wafila like bamdelelile ngendlela yokuthi beze nemali encane beze ne10,000 like. Okay and bahlala isikhathi eside bangabuyi because mawuze nemali encane kumele ulandele phela angithi bowuzovela mhlawumbe buzofuna ukwazi ukuthi isikhwama sala ekhaya sikangakanani. So now bakutshelile sewuyazi kodwa phela kumele ngakukuthatha unyaka or 2 years lokho. So because one day last year makaqala ukugula usisi athi ubaba mi yazi sisi ngicabanga ukuthi ngithathe le mali yakaSibanyoni ngibuyisele emuva. Ngithi mina kuye nomkhulu you can't because manje wena na uzobuyisela le mali emuva usho ukuthi uyabahlukanisa
and mina engikwaziyo kuyi-1 ukuthi uHippie yamthanda uDumsana. That's the only thing engiyazi leyo futhi ngayimela leyo ukuthi uHippie yamthanda uDumsana. So wena mawuzothatha le mali le uyibuyisele emuva okusho ukuthi wena uthi abahlukane. Ngicela ukuthi ungakwenzi lokho. Okay. Wangizwa okay fine no azange akwenze lokho. Wathi kodwa bakaSibanyoni bangidelela. And ngiyibizile meeting nani ngayikhuluma lento ukuthi abantu bakaSibanyoni bangidelelile ngokuthi beze ne10,000 la ekhaya bethe bazolobola. Akusiyimali leyo. Ngathi ngicela ube nenye indlela yokuthi uyilungise ngayo mangabe ufila like abantu bakaSibanyoni bele balethi imali yakho yiba nenye indlela ozokwenza ngayo. Ngikhulume nayo Hippie ngithi ubaba uyacomplain ngokuhlala kwakho lapha ya kube isimo sikanje ethi manje mina ngithini ngenze njani because akazimiselanga lo ukuthi hamba ekhaya. Ngithi mina kanti yini manje emenza angazimiseli because sesidevelele isikhathi ahambisele le mali le kumele ngabe sewubuyelile wayoqedela. Because manje nizoba nenkinga sithi like one day kuyenzeka wena kuvela inkinga uyahamba emhlabeni uhlala lapha kuzoba nenkinga serious. Athi mina yazi angazi nje yilo umuntu bekavela lapho ukukhuluma athi yazi mina ngazi ngenza njani ude uqedile ukukhuluma mayisho njalo. Okay fine hayi hamba amalanga ke aqala ukugula. Before azokugula lokugula okuserious okumthethe emhlabeni afike ukugula ugele. So uDumsane ubambise uHippie imali. Nakambambisa imali uthi umbambise 80,000 nakasayichaza yena umnikazi wendaba. Uthi ungibambise 80,000 le mali ngisebenzisile uyenzeni? Abamba yeke bengumuntu othanda izinto ke. Abamba yeke ngithengile izinto zasendlini. So ithi ngizwisise kahle. Ubaba ubambisa umama. Yes. 80,000. 80,000 yes. Then ubaba mase kuyifuna imali sekuyaliwa umama sekethi ngiyisebenzisile. Okay. Kwaqala kwaliwa ke lapho. Okay. Impi yabo yayibed because ngathola icall it was around 12:30 ebusuku. Ngifonelwa umntana kaseswami. Mase ngicheck ifone kune message engene 12:10 ethi ngicela ungisendele 1,000 ngiyafa. Mina ngilela ngikwazi ukucheck ifone ebusuku ngilele. So into eyangivusa icall engenayo ngibambe ethi mawe ngicela ukuthi ungifonele its agent. Ngivuke ngifone back ngifonele. Yini athi ngicela ukuthi ufakele uHippie kusho lo mntwana umbiza vele ngegama ngicela ukuthi ufakele uHippie 500 noma malini unayo. Ngithi mina nginamali indaba kwenzakalani athi uDumsana uyamshaya. Ngithi mina umshayelani athi angazi but nje ufuna imali uDumsana. Ngithi mina mara mos mina nginamali ngithi okay fine drop ifone ngifonele Springs ngifonele uHippie phone akayibambi ngisend i message next bese ngisendele message ngithi mongangiphenduli manje sofonela amaphoyisa. Angabuyi kimi ufonele nomntwana omncane ahlala naye sekhulile ke ngaleso sikhathi akasekho omncane because sewuna 14 ngifonele nomntwana ngithi mina kwenzakalani athi uma lo Dumsana ushaya imama. Ngithi umshayelani uthi angazi ngaliyana nje kunomsindo ngithi uqaleni umshayelo from ngabo 11 umama nakangena like uphume nini esibhedlela because mina uHippie ngimatha sesibhedlela. Athi uphume namhla ekseni uphume esibhedlela namhlanje ekseni ntambama uyashaywa. For in athi nama ngazi kodwa nje ngathi kukhulunywa ngezimali. Kusho lo mntwana athi nama ngazi kukhulunywa ngezimali. Okay ngithi fonela amaphoyisa because manje sewu1 lokhu sakhala ngalena ngithi ngicela ufonele amaphoyisa sisi angikwazi ukwafonela amaphoyisa ngisebhetane ngikhona kwa direct Springs angikwazi awafonela amaphoyisa makafonela amaphoyisa ukuthi uHippie uzwe njani ukuthi sekufonela amaphoyisa kuyoshaya u2 manje asilele conference call khona mina khona mamami khona uLindeka khona Alwandi abantwana bakhe laba boyi2 sengivuse noma iKZN ukuthi isimo asikho sihle Springs ngicela ukuthi uvuke le mali lesiqeda ukufakela yona last week siyicela back. Dese kufakele yona for izinto zakathi mase ngisebenzisile athi indaba ngithi uHippie uSprings uyashaywa ene manje ngithole ne message yakhe ngisendele ukuthi ucela ngimfakele 1,000 uyafa. So Alwandeka wafonela amaphoyisa naqeda ukufonela amaphoyisa ke amaphoyisa athayeza angitshele asho ukuthi amaphoyisa ngafonela amaphoyisa athayeza aphumela nangandiyana athi wayinifonela amaphoyisa kusho bani uHippie athi wayinifonela amaphoyisa yazi ukuthi mafonela amaphoyisa sizophelelwa indawo yokuhlala. Asho Alwanda athi uma muthi amaphoyisa ngwakhansela ngithi mina I rest my case nje ngibatshele kanjena efonini njena mama ngithi hayi cela ningaphinde ningitshele next ngento eyenzakala eSprings unless sekashonile that's when ningangitshela ukuthi
sekashonile and then kuse sihambisa umlanda simikise ekhaya finishing clear namhlanje ngiyaphuma indabeni zase Springs because akusiza umuntu uthi yamnceda qede lapha ngitshela ukuthi uzophelelwa indawo yokuhlala ikuphi kubalekile impilo yakho nendawo yokuhlala so silale ke cishe kwangabo 3 ngivuka kuseni ngihambe ngemsebenzini singakhuluma ngalelo langa mawumfonela kabamba ifoni okay the following week ngimfonele tshela mina kwenzakaleni athi yakhumbula le time sesibhedlela ngithi mina kwenzakalani bogula athi hayi bengaguli indaba bengifike ukugula why athi bengibaleka ukuthi uDumsana uzongishaya vele bengazi ukuthi uzongishaya because bekasangitshelile ukuthi mangifika lapho ngakutholi mangifika lapha endlini ngakutholi ngiyifuna imali yami yonke njengoba injalo manje ungaze ufake ukugula wenzeni ukufake ukugula uthi overdose amaphilisi so shuthi wa overdose uyazi ukuthi uDumsana uyabuya endlini and ngifuna ukuthi makafika endlini ngivele ngithi bhu phansi kwenzeka vele exactly ngalendlela esho ngakhona bese ngiyambuza mina ngithi ukuba uthe ma overdose amaphilisi wafa bozokwenza njani athi bengingasana ndaba na next ngalesi sikhathi lesana because uDumsana ngathi mangimfonela ngizwe ukuthi uyephi sesibhedlela umuntu ongakasaguli nawo bathi usesibhedlela uyathuka vele ufuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni ngafonela alwande amanamba kaDumsana nginafonela alwande uthi uyephi sesibhedlela ngicela unikeze uDumsana ifoni anikeze awu ndoda kunjani ngiyaphila ukhuluma noGabi bathi uyephi sesibhedlela athi ya ngithi indaba athi yaza ngazi nami but esibhedlela bathi uhiphi ngathi bekazama ukucommit suicide ngithi wasekhaya mntwana ngeke acommit suicide never ngeke so lokho ebathi uzama ukucommit suicide ukuba usi2 or is it the first time lokuqala angena esibhedlela athi bekazama ukucommit suicide ngithi hayi wasekhaya mntwana ngeke acommit suicide like there's no reason ukuthi epha commit suicide uyasebenza unekari yonke into right empilweni yakhe yini ngamenza ukuthi commit suicide so uyayichaza ke yena ke umnikazi wendaba sekaphumile esibhedlela sebaqedile ukumshaya a week after uyachaza ukuthi vele bengicommit suicide kodwa ngicela ukuthi ekhaya ungayisho indaba because uma uzophatheka kabi kwenzakaleni athi uDumsana wangibambisa imali so le mali ngayisebenzisa so now bekasafuna imali yakhe and ayikho enye indlela engenza ngayo imali anginayo so bengilindele ukuthi azajike abuyele emsebenzini mina ngisesibhedlela so that ngizophuma esibhedlela ngimthole sekahambile asemsebenzini ngalesikhathi asesemsebenzini ngizobe ngihlanganisa iplan lokuthi ngithola kanjani le80,000 so that ngizokhona ukumnikeza yona okay usuzinikelile vele ukuthi noma ungafa unandaba athi ngiyabona ngaleli langa vele ngase ngikuncamela ukufa ngendlela nje kwasengakhona ngithi mina hamba ubole ngimali ebank athi ebank ngeke ngithole le mali ngifuna imali engithola ebank imali encane angitholi le engiyifunayo ukuthi ngikhona ukubhadala le mali okay shuthi kulomsebenzi uzoba khona ngoAugust awuzokuya end of July athi ayangeke ngikhona ukuphumelela umuntu right sharp ayisambise ekhaya kwenza umsebenzi vela ngabe khona but abantwana bathumela it's fine umsebenzi uqhubeke athi kuloyo msebenzi lo athi the reason eyenza ukuthi ngingaye ekhaya uthize nakafika la imali yakhe angayithola uzotshintsha ama handle endlini okusho ukuthi ngeke ngisangena la endlini so ngcono afike angithole ngikhona angeke akhona ukutshintsha ama handle ngikhona so ahlale ke ngifike ekhaya ngisho indaba guys yazi into yase Springs ayikho right nasi simo sase Springs ekhaya bebe like serious uhlalele nje ama handle ngithi mina ngithe ngeke akhona ukuhamba because usabela ukuthi uzothi makahamba uguys usale tshintsha ama handle ay athi ubaba athi ngiyabonga ngiyaphinde ngiyayisho lento le ukuthi le mali yalo bantu laba ayibuyele emuva because ngalelanga shayo ekhaya beba decide ukuthi the following day bavuke bahambe bayi Springs no ningayi lindani yena akhulume ukuthi ngicela nize nizongilanda because manizoya nina lapha ndofike nisusumsindo yabo you understand maka ngafika lapha yana nijikele yabo ningayi lindani yena hayi ubaba ke angizwe mangithi bangayi Springs ke uphela umsebenzi ngijike ngibuye yonke into iqhubeke August September ahamba umsebenzini ayoboleka imali because manje kuyanyukela ayiboleke ngoAugust but i-process yakona ya last until the following month I think early September wayithola 380,000 ayiboleka from i-provident fund yakhe singaphezulu kwale 80,000 so then enye sekanezidingo zakhe naye afuna ukuzenza so uzomnikeza le 80,000 yakhe bese ndeni naye enza izinto zakhe kule nenye ezosala so uGuy ufuna ukuthenga icar ngale mali le so ufuna imali yakhe amnikeze 80,000 yakhe so uGuy yathi nakahamba athi imali yashota imali icar yashota imali icar shota enye imali abuye amnikeze 160,000
that means it's 240,000 mali sephuma nayo. And then athathe 70,000 leyo mali leyo abhadale finisha bekayilipa yile for endlini abhadale finisha yonke into. And then abhadale izikweleti zakhe zonke so that mama amdonsela angeke ahameke uzosala nale yale loan lena plus nekar. Then izinto zakhe zoba right abhadale izikweleti zakhe zonke ayiphelele. Akasitsheli yilo muntu owenza izinto athulile ayi1 ngadana bese mase sekumsindela. That's why azovela athi iphela ndoda ngenza imess. Because indaba yokuthi uboleka imali ngiyizwa seka sesibhedlela seka yagula reg ke manje. Ngonovember uSeptember iboleke leyo mali okay fine kube right. End of October qala gule. Nakaqala ukugula mina ngizokuthusa esibhedlela ngimfonela yazi umuntu mase esibhedlela ufona immediately usekaphuza amaphilisi futhi ngimfonela ibambi hawu sokuphuza amaphilisi futhi athi hayi ngiphuzanga amaphilisi kwenzakaleni this time athi bathi nginezilonda. Okay. Unezilonda enyaweni esandleni athi bathi nginezilonda phakathi. Phakathi kuphi because iphakathi likhulu so iba specific ukuthi unezilonda kuphi. Athi yazi nama ngazi kodwa bathi nginezilonda sengibuya nako operation. Ngithi mina bengamela ngiyenza operation because I don't believe ukuthi uyagula ngaleyo ndlela othi wena uyagula ngayo. Bengamela ngiyenza operation kodwa ngoba sewuyenzile uphuma nesibhedlela athi ngiyaphuma kusasa. Ngithi Richard ngicela ukuthi uma uphuma esibhedlela uhambe ekhaya. Athi okay ayaphuma ahlale amalanganyana endlini shoot abone ukuthi uyahluleka because manje une operation because yenza izinto zasendlini ahamba ekhaya. Ubuyela le kubaba eKZN. Okay. Yasekabuyele uyephongolo manje ahamba ekhaya. Nakafika ekhaya ayima angifonela athi usisi wakho ukhona. Yazi mina mawusekhaya like ngiyakhululeka nje because nami ngiyazazi mangisekhaya ngiyakhululeka noma ngabe kuthiwa ngiyagula kodwa mangisekhaya inokuthi ngisendaweni right. Kimi ekhaya kungcono kunasesibhedlela. So but nakathi usekhaya ngibe nalento yokuthi usendaweni right. Unabazali nje yonke into right. And angikuthathi serious ukugula kwakhe. Ngiworried just ukuthi wenze operation. Ngimtshelile kodwa naye ukuthi bengamela ngiyenze operation. Bekumele wena uthi mawuqala ukugula usho ukuthi uyagula before uzoya esibhedlela. Okay fine ke seka sekhaya manje aphela amalanga besibhedlela bemenzele wona. Aphelile because ayovuselela amalanga ahambe ke aye ka doctor ePhongolo town. Nakafika ka doctor athi wena awukho right week cela ukuthi at least manje esibhedlela bakufaka itrip. Amenzele incwadi esibhedlela Pietretif. Afike esibhedlela it was on a Friday angifonela athi phela ngiyazi ngithi ngiyaka doctor ngiyovuselela incwadi yamalanga. Udoctor uthi ongenzele incwadi ukuthi ngesibhedlela. Ngithi mina usesibhedlela nje athi uyasesibhedlela. Yazi kube nalento ukuthi I know man into le ayihlangani man. Usunani futhi athi angazi but udoctor uthize ngiweek. Wena uzizwa njani? Athi ya khona ngathi naye ngathi akekho sho athi ya khona ngathi ngithi Richard ekseni ngithi ngiyalala ebusuku zange kulaleke ekseni yimi kwazi mina ukuthi manje kuside 8:30 bengisePietretif esibhedlela ngifike ngene ngisho ukuthi ngizobona umuntu so hayi ke bathi ubuya phi ngisho ukuthi ngibuya kubathi hayi because wena ubuye ku 9:00 mengena ngiyombona so ngathi nangena beka like wena ufuna ndanga lesikhathi ngithi mina wena ungithuselani like nje siyahleka siyaxoxa kumnandi yonke into right uhleli unomzimba ke kunami uhleli nje usesele umuntu fit yonke into right nje futhi uphethe nane phone drop ifone ibeke phansi athi nje wena ulalanga ebusuku bowuthukela bocabanga ukuthi ngiyafa ngeke ngife mina sathi indoda yazimuntu makuthusa esibhedlela and so nje into icabanga ukuthi mhlambe kuwe so ngifuna ukuzozibonela mina ngingezwa ukuthi kusasa yena wagula ngizange nizozobona wena udlala ingami wena bengeke ngize ngimoshe imali ngisukele ngizela ngizobona wena unje like nje alright akukho nencane sign ekhombisa ukuthi lo muntu lo uyagula alright ayisihlale ke akhulumeke indaba ke yemali la ngizwe khona indaba yokuthi uboleke imali emsebenzini okay akhulumeke bese athi yazi ukube ngakulalela mhlambe ngaba ngikho la ngithi mina ukhuluma ngani athi ukube ngakulalela mawuthi kunomuntu wesithathu okhona ku relationship yami noDumsana okay ngaba ngikho la ngithi mina hayi man manje usesibhedlela yekela
cabanga izinto eziningi akuconcentrate ekutheni uphole uphume esibhedlela and then okuningi sizokubona uma uphumile athi okay bese athi hey yazi ngiyathutha Springs ngithi mina niyathutha noma uyathutha athi mina ngiyathutha why athi next thing decide ukuthi ngiyohlala eOgris okay uzohamba uyi1 athi angizohamba ngiyi1 ngizohamba nomntanami indaba athi izinto zamasihlangani kahle so itholile indawo athi angitholile indawo sengiyohlala eOgris okay fine no intenhle but ke yeke lokho ukukhuluma izinto eziningi man manje la isibhedlela concentrate ekutheni wena uphume la athi isibhedlela vele ngiyaphuma bathize manje bayangikhipha ngithi mina akunankinga ke sixoxe yazi the more uhleli naye kuba nalento ayikhulumayo oba nokuthi ezinye izinto zingenza ngisole ngathi ukube ngaspenda more time naye ngaleso sikhathi because izinto ebezikhuluma ngaleso sikhathi kancane bekuba nento ayikhulumayo ekwenza manje uzibuza ukuthi bekakushiso yini ukuthi you understand so okay ngimyekelise indaba ze-office ngithi mina mangabe usudecide kanjalo uthatha decision right ngithi mina manje umuntu wakho since ula isibhedlela uke weza wazokubona athi uke wafona athi hayibo ngabo past 9 to 10 kufike umama makafika athi hawusisi yini awulalanga na ngithiwa bengalala njani kuthiwa kunomuntu osesibhedlela yazi umuntu ekhaya sijwayela ukugulelwa nje kuthi umuntu nomuntu ogula isirious ozehlala isibhedlela so umuntu makagula vele uyathuka and then kumele usukume vele so mayifika ke ayisihlale ke angikhona nami ukumtshela ukuthi hey phela umntana wakho yazi ukhuluma ezinye izinto nami engingasi understand and ngaleso sikhathi you won't believe ukuthi saze sakhuluma nangokuthi emsebenzini yazi ngibhalisa ubana kwenzakalani ngalo ngithi wena uyagula athi hayi angiguli yena ngiguli sho serious angiguli bathe bayangikhipha mandila manje wayikhuluma indaba zokuthi emsebenzini wena bhalisa ubani athi ngine-police eCapitec mangathi wakwenzakala something njengamanje kimi iCapitec nemali ezoyikhipha ngine-police eBitray mangathi wakunento eyenzakalayo kimi iBitray ezoyikhipha hey okay as concentrate ekutheni wena ube right uphume esibhedlela ube right and then okunye sizobuya sikubona ukuthi kwenzakala nempilweni yakho sizobuya sikubona athi okay fine ayafika uma kube mnandi bengeke kusho nokuthi sesibhedlela the way bekunomsindo ngakhona nje besihleka like bengacabanga ukuthi ilanga lami lokugcina ukumbona emhlabeni dela so ngabo 1 ngithi mina because mina ngibuyele emuva and wena udlala ngami ethi ngihambe ngizodlula etown ngikuthengele izinto siyasifuna because uthi akakhona ukudla ngimbuze bathi esibhedlela kahle wena unani naye akazi asho netso athi yes mina kahle angazi kodwa bona bathengi nezilonda ngithi mina bathi zikuphi izilonda athi bathi ziseqolo manje wena ungazungena esibhedlela wenza ama operation for izilonda eziseqolo athi ayinama ngazi inhlaki laba ngathi badlala ngami kahle badlala ngemedical futhi anginamsebenzi ayingihambe athi bathi bazomkhipha Monday ngihambe Monday Sunday ngiyafona right Monday ngiyafona ngithi ngabo 11 so uphumile athi ayangaphuma indaba bathi ngishoda ngegazi angifakile igazi manje bazokufakela igazi for how many days athi bathi ngizophuma Wednesday okay ngithi red chap like akunayo neyiwani sign ekhombisa noma ukhuluma naye awunayo lento yokuthi manje ngibuyile esibhedlela lo muntu onake akho right Wednesday ngalelanga kwasaphume ngalo mangifona athi bathi ngine infection angisaphumi namhlanje infection yani futhi manje leyo athi angazi but nje bathi ngine infection ngifonile ekhaya kanti kwenzakalani ba worried ke athuma angazi siyasiphatha usisi wakho bathune infection akekho ngitshelayo ukuthi infection yani leyo because so that nami ngizo understand ukuthi kahle ugula ngakuphi I understand lento le imfonele back eyande infection abathunayo but infection then affecta ama lungs ama kidney and the liver hayibo ngavele ngahlala phansi yila ngaqara khona ukubona ukuthi umntana sekhaya uyagula bengicana ngaleso sikhathi ukuthi na umntana sekhaya uyagula serious like angeke ube ne-infection ekuthiwa i-affecta yonke into ebalulekile ngaphakathi kushoda inhliziyo kuphela so that means lo muntu lona uyagula idalwa yini i-infection ezo-affecta lezo zinto lezo ezibaluleke kangaka emntwini we understand kidney liver and the lungs yo
That's everything. That's everything ekhona emntwini eyenza ukuthi umuntu aphile. And then it was on a Wednesday. Uya ku operation yakhe izingaki leyo, operation yakhe isithumo. Okay. So now you how did you know she was going to her operation? Bosukhona endaweni? Bekuyi Wednesday uthi bayomenza operation, yenze Wednesday operation yesithumo. Le abathi bazama ukuremove i-infection khona. Okay. And then ila ngibone khona ukuthi no umntana sekhaya uyagula ke manje. Because noma ukhuluma nawe yezwa nje ukuthi athi right. Friday bamtransfer esibhedlela eNewcastle. Okay. Angikhona ukuxhumana naye. Angithi ngigcina ngifonela ekhaya. Nangifonela ekhaya basho ukuthi akasekho ePiet Retief because bengifuna ubuyela back ePiet Retief. At I ngasayi ePiet Retief akekho ePiet Retief say bamtransfer eNewcastle. Okay, manje ngiplan ukuthi kose ngihambe eNewcastle esibhedlela. Ngizohamba the weekend day ya next week. Tuesday aphume esibhedlela eNewcastle bahamba ekhaya bayomlanda. Babuye naye. Wednesday ngifonela ekhaya ngisho ukuthi ngiplan ukuthi Saturday, Friday ngithatha ilanga emsebenzini ngihambe eNewcastle and then Saturday ngizovuka ngiyombona esibhedlela athi ma ngasayi eNewcastle. Uphumile esibhedlela like ngibe nalento kimi ukuthi ngiyabonga Nkosi. Mabathi uphumile esibhedlela okusho ukuthi sekangcono. Yeah. Uphumile esibhedlela ukhona la ekhaya. Okay. Nje ngibe naleyo nto leyo ukuthi because manje vele se December and emsebenzini sengizovala. Angivele ngihambe ngayi ekhaya the weekend le. Angiye emsebenzini le week le bese ngifike ngifaka amalanga sale ngivala vele ekhaya emsebenzini sengize ngibuye January ke ngispend isikhathi naye. Like sengifuna ukwazi kahle kahle ukuthi inkinga ikuphi. Yini lena emphethe kahle kahle ezenza ama operation ngakho now Spring wenza operation. Piet Retief wenza operation. eNewcastle ufike wenza operation. Angicabanga ukuthi bese bahlulekile nabo bangasazi ukuthi bazothini bathi ekugcineni bathi bamenzele incwadi ukuthi akahambe aye esibhedlela eseduzana nasekhaya iJejuba ayoqala treatment. All of a sudden sekane TB. I-treatment yakhona cishe uyidle 2 days. So usephumile esibhedlela sekasekhaya. Okay. Siyakhuluma every day nabasekhaya. Uright yena. Wehlile emzimbeni. Okay. Cha akehlanga emzimbeni. Uyadla. Kahle kahle inkinga ikuphi? Asasi. Uthi kubhlungu kuphi? Naye akasho ukuthi kubhlungu kuphi. Ukuthi njengoba nakha kanamandla manje sewuyambona ukuthi uyagula. Asho njalo athi manje sewuyambona ukuthi uyagula. Ngithi mina the weekend ne angikwazi angeke ngikhona ukuvela le sengicabanga ukuthi ngisale ngiza next week ngithatha amalanga emsebenzini athi 19. Le weekend le okwangimele ngihambe ngaye ekhaya ile weekend lana shone ngayo. Okay. So Sunday ekseni 5 o'clock bangifonela ngene ifoni. Yazi yathi na ingena esimekhaya sikho right. Ngavele ngavuka ngama ngezinyawo ngayihla empedeni ngama wathi sisingicela ukuthi ufonele iambulance. Ngathi yini kwenze njani wathi siswakha akekho right. Yazi nginokuthi ngifonele iambulance ngavele ngathatha i-toothbrush ngihamba ngafika ngibasha amazinyo ngabuya ngahlala azangisabuyela empedeni ngahlala flat pants. Like kunentanga ngitshela yona. Kodwa yena bengikhuluma naye izolo athi right uyadla. Namhlanje sengimele ngifonele iambulance. Ngifonele uSidudu umntana baba omkhulu wamsebenza esibhedlela ngithi sisingicela ungifonele iambulance ekhabading ambulance manje. Athi uSidudu kuzoba simple nakuyiba abafonele iambulance batshele kube yiba abafonele iambulance. Ngithi right. Mangidropa le call phone uma athi so ifonele iambulance ngithi no iambulance izodelay ngicela nimfake ekareni nimhambise esibhedlela manje. Athi okay bamthathe bamfaka ekareni. Mabaqeda umfaka ekareni
So I think abantu abadala bayabona umuntu makangasekho. So ngiyacabanga banotice ngaleso sikhathi ukuthi umuntu lo. Akase. Makaqeda ukudrop ifone abuye back game athi sisicela uze ekhaya. Azange ngitshela ukuthi kwenzakaleni bavela wathi ngiyakudinga njengamanje. Basahamba naye basaya esibhedlela. The next thing ayenzeka ngathola i-call from esibhedlela. Mina ngitshela ukuthi mhlambe basa usayo admit nani. Ngithola i-call laba bamhambisa esibhedlela. Bathi usister ufuna ukukhuluma nawe. Bamnikeza ifoni. Athi usister sisi cela ukuthi ne-organize imoshari for sisi wakho because isibhedlela ngeke sikhona ukumgcina. Sorry, man. Athi sister isibhedlela asikhona ukugcina umuntu asimgcina umuntu ofike vele athulile. So ukuba ushonele lapha ensomgcina. Okay. Yo. Yes, the first thing nje yafika engqondweni efika kimi ukuthi ngaleso sikhathi ngavele ngathi uNkulunkulu ungishiyile. That was the only thing engayisho ukuthi uNkulunkulu ungishiyile bekangeke athathe. So now, obviously, it has all happened. Can you take me through then when you came back? I guess now they gave you a call to tell you what had happened. Did you go back home? Were you home already? Or because you were still saying you were going to take Amalanga on that day when it happened. What steps did you take then after you had been notified? Mabaqeda ungifonela and then ufonela umunye ubaba wezothani ngithi kuye ngine sicelo ngicela ukuthi angigcinele usisi wami up until ngifike ekhaya because angazi kwenzakalani angikwazi ukuthatha i-decision manje just mangifonela athi hayi akunankinga uzongisiza and then athumeleke hayi-ke athumeleke esibhedlela ukuthi bayomlanda bamlandeke mina ngisendleleni ngekhaya ngihambe ngifike ekhaya like engqondweni yami usisi wami akakwazi ukuhamba emhlabeni azange agule lokugula kokuthi yazini uphumlile azange sithole leyo chance yokuthi umuntu kuyaduduza nawe ukuthi ishena ugula isikhathi eside no bekangagulanga ngaleyo ndlela leyo because manje ngizibuza into eyodwa ukuthi ekhaya bangangitshela ngani ukuthi uyagula as if khona izinto eziningi abangifihlele zona understand ngathi bebambona ukuthi uyagula kodwa mina bengangitshela ngithi mangifona kube like hayi namhlanje udlile namhlanje wenzeni uhleli ngaphandle like nje okusho ukuthi banginikeza ithemba elingekho shothi lo muntu bekagula nje bekuyileyo nto leyo bekhona kimi ukuthi lo muntu ebegula kodwa ungikhohlisile nami because mangifika esibhedlela bengabona kanje umuntu ogulayo okay ngisendleleni ke manje ngiyekhaya ngifonele amanamba kaGuy lo bekahlala naye kaDumsana anginawo ngifonele uAlwande ngicela ungiphe amanamba kaDumsana anginikeze iSunday anginikeza ngimfonele ngithi angazi noma besozilweni ukuthi uHepa sakhe emhlabeni athi awupinki ungitshelile upinki ke ulama uHepi okay athi awupinki ungitshelile manje ngisendleleni ngeSpring sengicelile emsebenzini because angikho right ngithi kuye manje ngithi ngiyazi ukuthi uHepi bekamthanda uDumsana umthande from aqala ukuthandana naye until ekugcineni ngithi kuye yazi ukube bekuya ngami bekusothi masiqala ukwenza ama arrangement omncwabo ube ukhona nawe
ubone konke okwenzakalayo from ekuqaleni until ekugcineni. Athi manje into engeke yenzeke leyo Ndaba Snake. Kanjani? Athi abazali bakho bayazi. Ngithi kodwa mina ngazi ngakho ngibuza ukuthi angeke kwenzeke kanjani. Athi mina ngeke ngize ekhaya kini because abazali bakho bayazi ukuthi bangenzeni. And into engiyoyenza manje ngiyofonela amaloya wami. Nina ekhaya kini ngizonikhomba ukuthi mina ngingibani. Hayibo. Like bese ngimtshela mina ngithi yazi angisazi story sakho nabazali lesothi wena sikhona. Mina nginankinga nawe. Ukube benginenkinga nawe bengeke ngikufonele. So ungalwi nami. Wena ngichazela ukuthi kwenzakaleni. Uthi abazali bakho kunesimo abangasenzanga kahle. Inangazi into efaka ilasbon yasekhaya nekari ukuthi yena wathatha ikari ekhaya ethoyilungisa. So ilasbon yasekhaya ukuthi wasithola njani spare key wahamba eSprings wayolanda ikari. Wafika eSprings wathola igate likhiyiwe wajump igate wangena wathatha ikari le yasekhaya wabuyela na iKZN. So yena ukwatele lokho. So ngithi mina kodwa njengamanje asiyisikhathi ukuthi ungabe usakhuluma into efana naleyo. Njengamanje mina ngithi kuwe asibambisane ngendaba yomncwabo. Angilwi nawe angifuni izinto eziningi ngifuna just ukuthi sibambisane ngomncwabo because mina ngenzela ukuthi kusasa ungathi sakuvalela ngaphandle. Mina ngithi ngenza ubuntu kuya ngithi like ngenza ubuntu angathi kusasa kwaba nenkinga yena wavaleleka ngaphandle. Angilwi nawe mina and ungalwi nami because mina I'm on your side. Kahle okwamanje ngisengathatha ama side because angazi kwenzakalani. Ngizwa wena usho kanjalo. But angikahlani nabazali phansi ngibuza ukuthi what really happened between wena nabo. Yabo. Athi hayi ngiyakuzwa kodwa nje mina bese ngisitshelile ukuthi ngiyokhuluma namaloya wami ngale ndaba lena. Ayidinga amaloya. Unami ngisesayidini lakho mawuze ekhaya angeke kwenzekane next believe me angeke baze bakuthinte. Akekho futhi umuntu ozobheka isandla. Athi okay hayi ngiyabonga ukuthi ungifonele ngiyabonga ukuthi unginike ithemba ngale ndlela. Kanti vele uzosikhomba ukuthi yena uhlakaniphe kangakanani. Isunday ngifike ekhaya ngibona ukuthi no siswa makekho vele ushonile because yazi ekhaya mawuvela ubona kugcwele abantu and mawuthi angena uma uhleli ngama trusts and then no yabona okwafike kwangisisa ubhlungu kakhulu mabezothi ayikho into isenzile silinde wena like ayibo kanjani mina ngingumntwana phela nami la ekhaya ukuthi ningathi wena bakhona abadala kuwe bakhona abadala kimbawu 2 kodwa nje ngathi mangifika umndeni wahlala phansi wathi ayikho vele into bese decide besilinde wena so ke manje kose sibe ne way forward ukuthi ulungiselelwa kanjani umncwabo. Okay angikwazi ngase ngilungiselela umncwabo before it's my first time so athi baba ngizobe nginawe kuyo yonke into ozobuyenza. So ubhuti wami omkhulu naye asho njalo athi nami ngizobe ngikhona. Okay so ke basho ukuthi steps sokuqala kose sithole imoshari ekhethwa umndeni ukuthi thina sifuna ukuthi aye kuyiphi imoshari. Okay ba decide bathi sicela ukuthi ecebo lethu. Okay si organize ke ngecebo lethu ngayiSunday leyo kutholakala ukuthi la besimcelele khona ekseni ba Sunday bashayisa Eid abekho so asikwazi ukumnanda Sunday bathi asimlande Monday ekseni. Okay Monday ekseni ke ubaba asho ukuthi sizovuka ke sihambe simkhipha bese then sihamba siya ka doctor kwenza i-death certificate. Ayisambe ke ekseni ke siyo emoshari lapho ke sifike ke simkhiphe isambana becebo lethu bafike bamthathe ke mawufika lapha yana kose uchoose yonke into ngiya communicate nayo guy yonke into engiyenzayo like isenti ngaleso sikhathi ngisebenzisa emalini yami enginayo yokugcina ngimshutele ngimsendele ukuthi moshari le bangicharge imali engaka for ukumgcina lesikhathi lesibamgcina sona so na imali engispendile khona and manje ngathi sengiyashota because the mali le bengithi ngibekele bengithi ngiyofika ngithenga ngayo ukudla yazi ngithi makushoniwe abantu abahlela lapha emantranseni kose badle nabantu abangenayo in so bengithi ngiyothenga ngayo ukudla athi manje ucabanga ukuthi ngicela ukuthi ungifakele 3.5 angisho ukuthi ngifakele le yami engisebenzisile just ngifakele 3.5 ngizokhona ukuthenga lezi zinto engishoda ngazo for ekhaya ayifake sambe seka doctor sifike ka doctor basenzele ka doctor cishe safika ekseni ngabo 11 udoctor bazos attenda ngo 3. Okay
angazi mina ngazi ukuthi umuntu mayeshoniwe uyacheckwa ukuthi ubulawe yini yonke leyo nto leyo. I don't know ukuthi mina bengazi ukuthi udoctor ufike ebuze wena ukuthi umuntu ubulawe yini like ubuza mina ukuthi usisi wakho bekanani. Hayi angazi doctor. Kanti esibhedlela bathini? So esibhedlela bathize akahambe uyothatha treatment ye-TB, uhambile wayuyithatha uyidlila ngeli-1 then the following day washona. Washuthi bekane TB. But now lezi ezinye adlulekizo before zonke lezi ezimenze wenza ama-operation bekuyini asazi. Hayi doctor akabhaleke bhala sinikeze because sihambe siye Home Affairs. Ngihambe ke ngiye Home Affairs bangithathe bangibeke Home Affairs. Home Affairs mangifika ngene submit amaphepha. Sengifike ekugcineni la bangiprintela khona death certificate athi usisi sondela hlala phansi athi kunenkinga ke khona la akukwazi ukuba nenkinga phela sifuna death certificate. Athi death certificate yakasisi wakho izovela ibhalwe ngeke ivele ibhale Ntshangase. Hayibo yazi bengathi angiphuza utshwala mara ngazizwa ngathi ngidakiwe ngaleso sikhathi. I don't know like ngoba mnyama ngoba ngeke ivele ibhalwe Ntshangase. What no death certificate yakasisi wakho ngeke ibhalwe Ntshangase. Izobhalwani? Izobhalwa Sibanyoni. Sisi wakho bekashadile. Hayibo na i-marriage certificate. Uthini? Athi ene mangizoprint death certificate ngeke usayithola i-marriage certificate. So mina ngak-advise ukuthi uqale nge-marriage certificate qala bese then ubuye uzoprint i-death certificate. Okay. Yo ngithi I know it's fine ngicela ngiprintele. Angiprintele athamba ubhatala ngihambe ngiyobhatala for i-reprint ye-marriage certificate. Ngibuye neslip angiprintele yona. Bashade last year lo nyaka shone ngawo. Hayibo iphume death certificate Sibanyoni. Labantu engihamba nabo la ngaphandle ngiyothini mina kibo. Ana ayikho enye indlela like manje angisazi. Kodwa ke angingakhali ngi1 because manje angingaconfuseki futhi ngi1. As confused again sonke ukuthi kwenzakalani la. Ngihambe kunomama mncane ngaphandle kunobongeka kunobaba kunobhuti wami omkhulu kunobaba omncane. Mangifika angazi ngiqale ngapi. Athi baba uhambe njani sisi uyitholile? Ngithi ngitholile. Phethe vele. Thebo ngitholile. Athi thingbo ngimbheke emehlweni angazi ngizoyithini le. Bheka ubongeka ngibheka umama mncane. Bheka ubaba omkhulu. Bafethu. Bese ngithi ngathi kunenkinga ekhona la. Athi baba inkinga yani mara uthe uyitholile nge certificate ngithi mina ngitholile mkhulu. Kodwa inkinga vele ngidlulise lezi zinto engiziphethe. Ngisakhona ukukhuluma phela manje. Ngidlulise. Abheke like naye uyabheka but akaboni ukuthi inkinga ikuphi la because nayi death certificate. Athi kuphi pho inkinga sisi? Ngithi mina uhappy beshadini. Yo ayibo bengathi ngimtshela ukuthi uhappy ushonile. Khana shona manje like kwaba i-disaster. Sathula sangakhulumisana from a town until ekhaya. Ngekho khulumayo. Ngekho khulumisa umunye. Nje bekuthulekile ekareni. Ngekho khulu. Sitshintshisana ngayo siyabheka nje like. Kwenzakalani? Kwenzakalini? Yo, sambe sifike ekhaya. Mawuhamba ekhaya ekseni uyasho ukuthi manje ngiyahamba. Ngiyokwenza 1 2 3 mawubuya kosulethe feedback ukuthi uhambe njani labo uye khona. So now mele ngihambise feedback. Mele ihambiswe yimi. Ngifike ngihlale eduzane noma. Ngithi sisi asimbizi asijwayele ukumbiza ngoma. Simbiza ngalo lonke nje igama elifika ezofika kuqala Maria, Sisi, Girl nje whatever name efika kuqala. Ngithi mina sisi yazi lasinenkinga. Athi inkinga yana nihamba ngani kahle ngithi ayisithole death certificate. Kodwa manje inkinga nayi. Now sekuhlelwe phansi kuyabuzwana ke manje. Sebabuza nawe ubungazi ukuthi sisi wakho ushadile. Yeah. Akakasentshela. Bengazi.
nawe ke ngoba umntanakho ke nikhuluma yonke into nawe ubungazi Awashomo yini? akakasesho ukube washo bekuzophuma umuntu ekhaya eyile kanti futhi ke bese kuba nombuzo oyi1 bathi baba bengavuma kanjani ukuthi eyoshada kube basankolota kuleyo muzi loyo Kanti lento ubaba bekufuna ukuyenza yokubuyisa imali beyizoyivimba lento yokuthi bahambe bayoqedelela ubaba ubese late bese ke late yeah bekasa late ngaleso sikhathi because sibona bashada I think it was abo May June April May June lapho nje so ubaba uyifuna ukuyibisela imali nje ke vele seka late bona sebazenzele lento yabo ngadiyana babodwa bangasitshelanga thina so now ngiyabona ukuthi ugirl into eyenza ukuthi angashe ekhaya ukuthi bona bayokwenza into nje ingoba ubaba bekakhuluma lento ukuthi ufuna ukuyibuyisela imali le because bamdelelile okay ngiyacommunicate noGuy ngiyamfonela ngiyamtshela angimbuze ukuthi umshado kanjani ngithi mina ayisengibuyile ke ngizitholile the certificate athi okay Monday extend before sit down sokwenza the certificate angithi mina ngiyathunywa ngingumntwana ngiyathunywa so ngenza yonke into abazali bathi ngiyenze extend masihleli before siphuma athi baba ngicela ukuthi ufonele emsebenzini ndabe kasebenza khona ubatshela ukuthi sizothuma umuntu ozoya khona ngithi mina mkhulu asikwazi ukuthi singathumela umuntu from KZN to Glencoe sizathi siyathumela kanti sithumela umuntu wrong angcono sifone kuqala sibuze iGlencoe ukuthi ubani singamthumela ukuthi ayositholela imali yomncwabo okay mangifona ke mangithole ama number ongifonele umngani wakhe uRose anginikeza ama number kaJoyce iHR anginikeza nje wanginikeza izinamba eziningi zama HR but nje ngafonela uJoyce ngiyamchazela ukuthi ekhaya sivelelwe isimo esifana nalesi so now since sise KZN kusekudeni and eziningi izinto kose sizenze sacela ukubuza ukuthi ubani esingamthumela ukuthi azoclaima wathi ngicela ungifonele after an hour ngizobe sengise officeini manje ngisendleleni ngathi okay nga 9:30 samfona ngamfonela ke ukuthi ubani kumele simthumele wathi ngicela ukuze uDumsane okay mina ngiyangalento ukuthi mina sinoDumsane siyakhuluma sinankinga so ke makatha kuze uDumsane it's fine yonke into right ngingamtshela ukuthi uDumsane nje ngibatshele ekhaya ngithi emayini bathize bacela kuze uDumsane ethi baba kodwa kanjani asazi nathi ngaleso sikhathi besingazi ukuthi ushadile vele sibuzana sisodwa nje sisaya ukuyokwenza i-death certificate sesenzile i-death certificate now it makes sense why bathe akuze uDumsane okay athi uDumsane ucela ngimsendele zonke lezi zinto lezi ngimsendele angithi mina sengiyazi vele ukuthi kose kuye yena emayini ngimsendele ngingabi nenkinga ngimsendela ngoba vele ngiyakhuluma naye yonke into engiyenzayo even kuukuthi kulokudla esakuthenga sikuthengela for abantu ekhaya ngamshudela ukuthi nasi islip sokudla esikuthengile today imali isebenzile ile hayi ngimsendele ke Monday kuse ekhaya safika late vele ngimsendele zona lezi zinto lezi athi uzokuvuka Tuesday yaye khona then naye uzongi-update siyakhuluma akunankinga akuna next Tuesday asho ke ukuthi hayi manje ngisendleleni ngiya eGlencoe thina sivuke siye town siya eCapitec because angiyazi ukuthi eCapitec unecover khona bese ngithi mina asihambe nomntanakhe because ukhulile it might happen ukuthi ubhalise umntanakhe masifika lena ke sifaka iclaim eCapitec ithi Capitec nicabanga ukuthi ubhalise ubani sithi asazi siyacabangela nje that is why size nomntanakhe athi hayi azigcwaliseke basenzele bathi umuntu obhalisiwe uzofonelwa uzofonelwa because nabo abakhona ukusicheckela ukuthi kahle kahle babhalisa ubani but nje bazamfonela okay masiphuma eCapitec kanti uDumsane nayo eCapitec eSprings nasiphuma eCapitec afone athi ngiphume eCapitec bathi nina senigclimile ngapho ngithi yazi besiphuma eCapitec because ekhaya bathi asambe siyocheck eCapitec ukuthi ubhalisa ubani asazi nathi so abesathi kunale number abanikeze yona ngicela ninginikeze yona because seyivimba mina ngapha eSprings yabo ngithi mina kulindeka umntanakhe because uyebe engithaka afaka iclaim bese ngithi ayimsendele like nje kunaleyo trust leyo ukuthi angeke asenzele phansi ngithi mina ayimsendele
ayamsendele abongeke hambe yoklema yonke into ibe right athi kimi mangiqeda la ngizoya eB3 mangisuka eB3 then bese ngimine okay ayikho inkinga nathi siqhubeke ngokwenza izinto esizenza eTown inkinga ayikho sesizozwa ngawo masokuqedini ngabo 3 afone akwate yangibuye mine like yangibuye mine yazi nginakho kuba rude kwesinye isikhathi kodwa ngiyakwazi ukukhuluma nomuntu yangibuye mine nje that was the first thing uyakhohle ukuthi angiso happy phela mina makhuluma nami kose ukhulume ngendlela nami engikhuluma ngayo nawe because ngeke ngithi mina ngikhuluma nawe ngingakwazi singasebangani vele uthi asibangani mina nawe athi yangibuye mine hey yo mine ngisubmitile yonke into imali izophuma ngazi nini siswakha kangishiyelanga next mini mine ungishiyele 10% yini 10% ngizayenzani mina 10% and I was like ngiyabonga sisombeka hlakaniphile ungilalelile at least khona into angilalele kiyo but angimtsheli yena mara la ngaphakathi kimi kusho njalo ukuthi ngiyabonga ukuthi ungilalelileke kulokho athi unginike 10% wanikeza umama kho 10% then abantwana wabanika 40 mina kimi kunalento ethi yo kanti esezinye izinto uzicabanga sekudlulile ukuthi kahle lo muntu bekachaza ukuthini nakakhuluma so ngaleso sikhathi mina azange ngikuthathe serious ukuthi yini 10% kanti yena uyazi ukuthi 10% is next vele okay athi yasakhuluma waqala ngalelo ngasabumnandi yasakhuluma ngizakutshela uma sebengenile imali ngizakufakela yona alright chap no akunaske vele sifuna imali because i-funeral usiswami kahle kusazingcwabe phela lo muntu bekasebenza right and nala bekahlala khona nje beka umuntu right so ke funeral yakhe kusibonakala ngamfoneli Tuesday ntambama ngisho ke ekhaya ukuthi usubmitile amaphepha imine sengiyabachazela ukuthi imine kubhaliswe kunezimali not the funeral funeral shoot izophumiye kuye vele so sesizoyithola kuye thina so kubhaliswe uye abantwana noma okay ama 10% bese abantwana ama 40 athi okay sihlale ke bese athi ubaba sisi kuzofuneka inkomo kuzofuneka nembuzi phela sikwazi ukuthatha izimali zethu futhi mina bengamkhavanga ndawo ke because I know ukuthi usisi wami uyasebenza angikwazi ukukhava umuntu osebenza kahle ukudlula mina no I can't so ngimfonela ngithe ekhaya bathi bacela inkomo angifuni phela imali yakhe mina yonke into engifuna kuye angifuni imali yakhe ngifuna imali yakasisi wami ngithe ekhaya bathi bacela inkomo athi imali inkomo ngithi angazi ngizobuyela ngalendlini ngifike ngikuzwela ukuthi inkomo manini and ngenze an honest thing mangifika ngalena ngibuza ubaba ngiyamrecord ngibuza ubaba ngithi mkhulu konje mawuthi inkomo mawucabanga ukuthi inkomo ingaba imalini athi ubaba ayisisi inkomo namanje sisenayo leyo recording leyo athi inkomo i10,000 kodwa uzohamba no isikhona imali ngithi ngisayotshela uDumsana ukuthi inkomo imalini ungibuza ukuthi inkomo imalini athi uzohamba no baba omkhulu nihambe nofuna inkomo ngathi okay fine thatha ivoice note leyo ngimrecording ngimsendele yona I sent imali I sent 20,000 kule 20,000 kuphume imali yenkomo imali yembuzi ikari ayihambi ngamanzi kufuneka ipetrol mayihambe ithe petrol full tank bese kunalezi ntonyana ezincane ezishoda ekhaya ngisho kwenziwa amalungiselelo omncwabo nalezi ntonyana ezincane ezishoda nalapha nakudinga ukulungiswa cishe vele leyo mali leyo yonke yaphelela lapho yonke because mase kuphume imali yenkomo nembuzi nepetrol imali yasala kwaba yi4 point something okay so yaphelela kulezi zinto lezi ezincane vele bingeke ukhava umncwabo
hayi angina stress mina i-stress anginaso nje vele yonke into covered mina according to me yonke into covered usisi wami bekasebenza uzozingcwaba Thursday yafika uGuy uzoletha izimpahla angifonela athi manje ngifuna ukuza ngithi don't worry Thursday angiyindawo ngizobe ngikhona ngizokugada ufike ngiyoze ngiqala ukukhululeka mase uhambile so that ngifuna ukuthi abe neshow ukuthi vele ayikho into ezomvelela and I understand ukuthi yini kumele imvelele kodwa kwazi yena ukuthi kunento ezomvelela nakaze ekhaya okay ukuthi bekuyi guilty and leyo I don't know afike Wednesday uza nezimpahla athi yize ngikhona ukusithatha izimpahla eziningi isele ziningi izimpahla ezisele lapha because lo muntu unezimpahla eziningi zingafuna i-truck yonke kahle kahle bekose ngithola i-half lorry ngizozilayisha kiyo I know lezi ezikhona ngisithathe sisifake endlini nazi izimpahla zakaHippie okay but kunento engahlangani ngoGuy mina naye siyaqala ukukhuluma sihleli phansi so akangibheki emehlweni and mina ngibheke straight emehlweni ufaka izibuko nje ngami but akangibheki emehlweni hayi ukwenzakalanda kanti ayisimi engiwane nginotice ukuthi akabambeki like akabambeki uyasha man akahlaliseki uyajumpa so uyashalazela nje hayi no it's fine mhlambe ngiyazicabangela nje ayizange bahlale 30 minutes nje theleli juice cold drink makuku akafuni even amanzi uyasha ujulukile like ujulukile uyasha hayibo uyajuluka yini kuyashisa yini labeni khona ngithi mina kuye ngoba ujulukile wayengikhumula ijacket hayi engikhona ukukhumula ijacket kenzakalanda it Thursday bahambe all of a sudden uGuy sekashonele umamakhe yanamphela sengishonelwe ushonele ubani ushonele umamami naye uyangcwatshwa Saturday hey ayaskisini ke guys phela nathi ayikho into esingayenza nathi sishonelwe phela sikwazi ukuthi singathi sisose emncwabeni nathi sishonelwe okay so ngikhuluma naye ngeprogram then ngiyakufaka ku program athi ungangifaka but akuzukukhuluma mina kuzokhuluma umalume okay but sidongifakile yimi ngenza program hayi ngenza bahambile yonke into sesikhuluma over the phone ngithi mina ngiyacela please ukuthi umncebo wasisi wami ube right athi no uzoba right umncebo wasisi wakho uzoba right kakhulu sisi wakho bekasebenza umncebo wakho vele kumele ube right hey Friday Thursday ebusuku nale feeling lelo ukuthi hayi man kunento engahambi kahle la khona into eyenzakalayo la zange ngilale the whole night ngo2 ngivuke yazi abantu bonke balele akekho nengizomvusa ukuthi guys mina lento naye ngihlanganile mina lento that's something nje engayi-understand la ngo3 ngithi angeke umbhedo uyangibambezela ngivuke ngiye kitchen ngifike ngenza iti hlale hayi ngeke mangihleli kanje ngathi ngizohlanya kakhulu because ngo4 ngimfonela Guy hayi ngeke phela ukuthi ngabe iCapitec I know very well ukuthi iCapitec ithatha 24 hours ifast angeke ukuthi iCapitec ngaba ikafaka imali namhlanje Friday and it's day before say Friday namhlanje sasa yomncwabo angeke kwenzeke emayini bona nabangakafaki imali kuze kube iFriday bathi ama preparations omncwabo siwenza ngani hayi man lento lena ihlangana mina ngihlanganeli mara ke kumuntu engizokhuluma naye because abantu bonke balele idla mina ngiyi1 hayi ngibe busy izinto engithayi ngcono ngibenze di breakfast bazothi nabavuka bathola izinto ze right hayi ngibe busy kitchen ngo5 bavuke ngithi hey guys ngathi sinenkinga la bathi yini hayi man bongeka la ngathi izinto ayihlangani athi ayisiswe nethanda nje ukucabangela usibari ngeke ayenze into efana naleyo hayi ngifone from ngo4 i-hour ngiyafona kase siphume manje sit down sokudonza amalungiselelo okugcina phela sisekho isikhathi namhlanje ilanga lokugcina
ifoni akayibambi angikwazi ukumWhatsApp lento ayidingi iWhatsApp idingi ifoni straight mina bamba ifoni asambe sit down kodwa ngihambe ngiyabatshela lendleleni guys ayila sinenkinga shamiyazi abangilaleli sifike town siye kamasipala saqala kamasipala siye kamasipala siyofuna amanzi akunamanzi masipala siyofuna amanzi swathola amanzi kamasipala abantwana bakasiswami bathize bacela usiswami agcoke irocket white sambe ke so icebo lithi bafune nengubo azoyimbatha sambe siyothenga irogo sithenge nengubo sikhambise icebo lethu u9 next phone 10 manje sesinikeza wonke umuntu ifoni icebo lethu nani fonani guys fonani phela manje sisenkingeni hayi ifoni ebambayo simikise ngoba icebo lethu bathe icebo lethu bazoyifaka ngaphansi bazombathisa yona ngaphansi ngithi no angeke nifake ingubo enkulu kangaka kose ngibuyele siyothenga enye ingubo ebazombathisa yona ngaphansi le ngifuna ukuthi bengaphezulu kwebhokisi but okay sicela nisheshiseni ke ayisambe thina ngalesikhathi sibhize etown icebo lethu imisi ithende ekhaya yenza ideko eholweni ideliver izitsha nje ukuthi vele kunomncwabo ayibo 11 12 manje sekucacela nomntwana omncane ukuthi no ifuneral kusasa yikho yabona manje asisakhalela ukuthi sishonelwe sesikhalela ukuthi kwenzakalani akunomali phela yalazi iphendo kubona umzali wakhe akhala njengomntwana omncane ufise ngathi yazi kube ngimane kwashona mina ngingayiboni yonke lento eyenzakalayo la ngeFriday leyo ngakufisa lokho ukuthi kube ngimane kwashona mina ngingakuboni konke ngangasakhona ukukhuluma ngivalekile like ngasakhona ukukhuluma ngasakhona ukwenza next ngafonela imanager yami ngathi I'm not okay like umuntu engikhona ukukhuluma naye like nje mangikhulume naye ngizitshela ukuthi ngathi ngikhulume nomuntu right afonela udoctor wasemsebenzini ukuthi ucela ngenzele prescription because angikho right angenzele ngithi mangithi ikhemisi bafuna original but kube namaphilisi engiwathengayo ke angangisizanga nawo because bengifuna into ezo nje bese ngithi mina yabona manje ngathi ngathola noma mhlambe ngicela isavana angiyazi isavana ukuthi taste kanjani but ngalelo langa ngayifitha ngafisa utshwala ngalelo langa angiphuza utshwala ngafisa utshwala athi bonge kayi namhlanje ke noma ngathi uyafuna utshwala kodwa namhlanje ngeke ngikuvumele ukuthi uphuze utshwala uyabona lesimo lesobhekene naso njengamanje sidinga usoba ngithi okay fine ngitholele noma ngama drugs ke ngimani but into ezophazamisa ingqondo mani ngalokho ngicabanga lento engivelelayo njengamanje because angikhona ukukhopha athi sisikhululeka yiki into zoyithola uzoba kanjena nje uzokhala uzuthula uqhubeke ulungise manje sesiye police station icebo lethu ithi angithi manje sisabona ukuthi izinto zethu ehlangana singene ecebo lethu sicela guys ukukhansela ke kulelo kanjile besithethe si downgrade but next akuna downgrade next na mangabe nina nifuna ukudowngrade so kodwa nikhansela ifuneral so nibekile ngelinye ilanga yo yes uke waba sesimeni like wonke umuntu osetown ubuka wena ngathi there's something wrong my god sehluleke icebo lethu sambe police station sifike sichaze kahle yini siye le police station nathi asisazi ukuthi silani but sifuna into ezosisiza because akekho umuntu ozosinikeza 69000 ukuthi sibhadale icebo lethu sifike police station bethe police station ubaba kuyenze iaffidavit ezoyimikisa icebo lethu because icebo lethu ayifuna ukuzwisisa ukuthi sizoyibhadala kancane le mali ifuna manje iphelele ifuneral ayikho siyenze iaffidavit ke simkhapha umkhulu back to icebo lethu isikhathi siyahamba kose kuphuma abantu ekhaya bezolanda umufi thina sibhizi silungisa indaba yokuthi kube nefuneral suke police station sambe icebo lethu fike icebo lethu bethi next
affidavit ayisebenzi kufuneka imali not affidavit bana yokuboleka 69.2 yo manje sesiyakhala nathi asazi sesikhalela ini sikhalela ukuthi sishwanelwe sikhalela ukuthi uDomsane usenze izilima sikhalela ukuthi umncabo uyahlehla kahle kahle sikhalelana but sakhala that day sakhala ukudlula lesikhathi usise eqeda ukushona besitshela ukuthi ushonile sakhala ngalelo langa but lokho kukhala sasikhala Friday I think wasekuhlangene konke and it's worse now sikhala phambi komphakathi sesihlazo because emobukhuluma epolice station of C1 kunabantu ababukayo ukuthi yibo kwenzakalani mokukhuluma ecebo lethu of C1 kunabantu ngathi nje si family engekho organized sasibukeka kanjalo ngalelo langa akekho noyiwani ucabanga ukuthi since siphume ekhaya ekseni singadlanga ngalesikhathi u2 asikadli ayisena plan asijikeni sibuyile ekhaya siyosho ukuthi umncaba ukho kusasa but now kunethende kunedeko abantu bonke kugcwele and phela yazi ukuthi ngeFriday vele kuyagcwala bonke abantu engikhuluma nabo no one is willing to help especially ngo 69.2 bese ngithi nje kusena umuntu oyi1 oyithemba lami lokugcina ngimsendeni message ngichaza situation ukuthi yazi ngine situation ekanje la ngicela ungiboleke imali wavele wayibluetooth same time wathi how much do you need ngasenda quotation icebo lethu ngaleso sikhathi sisendleleni sihamba siyakhala asazi sifike sichaze kanjani ekhaya ukuthi guys umncwaba usekho kusasa how much do you need ngisenda i quotation icebo lethu within 5 minutes proof of payment to icebo lethu imagine saqala phansi sakhala and manje bese sithulile sizama iplan lokuthi ekhaya sofika isithini saqala phansi sakhala sesikhalela ukuthi imali sesitholile manje sesikhalela ukuthi sesijabulile sahambeke masiqeda ukukhala bese siyaphinde siyahleka sahleka ke lapho sahleka ngathi akwenzekanga net like yo sahlekana sesihlekana ukuthi besikhala sonke ubaba bami umamncane wami bese siswami okay sahlekana sahamba sisekhaya sathi hayi angeke sizobuhlungu sisodwa nathi masifike ekhaya kose sibathuse phela ukuthi guys umncwaba usekho soqala ngalo isikhathi asisekho sifike ekhaya ke hayi ke simikise update ke ukusho ukuthi ubaba akaqala asho ukuthi umncwaba usekho imali umfana ubaleke nemali umama makhaleke sesibukela yena manje uyakhala enethina sakhala phela sikhalile nawe seyithena yakho yokuthi ukhala like nje sesinaleyo nto leyo ukuthi I was so disappointed ukuthi usisi wami uyenze kanjani efana nale ukuthi ezintweni zomncwabo ayothemba a stranger ayekele ukuthemba thina sibantwana bakibo athi umama wakho khona ayike mayiqeda ukhala ke bese siyasho ukuthi hayi kodwa sesitholile imali kubhadalekile case closed yila kubuya khona ukuthi sesiqedile ngendaba yomufi uzobuya ekhaya asinakho ukudla sokupheka kusasa sobaphikela nabantu abeza ku funeral ayibo asinamali phela imali yonke beyikhona isebenzini 1+1 ayingeke abasebenzi baseGlencoe ayino ukuthi bayeza ngithi ngifonela uRose sisayino ukuthi kusasa niyeza ngithi anti yasiyeza kusasa abasebenzi bayeza ishift yakhe yonke yeza ngithi mina and I know ukuthi nikhiphe imali donation athi yasikhiphile ngithi ngiyicela anginayo ngimchazele vele anginayo enye indlela kodwa leyo mali leyo ngiyicela mile ngiyothenga ngayo ukudla ngidlule esimene esifana nalesi athi uRose uDomsane yenza kanjani efana naleyo bekamthanda kanjani uHippie makamhlazisa ngalendlela mhlazisa ngayo bedikela abakhona nathi into esizibuza yona uke wamthanda kasi umuntu mawumthanda angeke umenze ngalendlela amenze ngayo yena ngithi sisingicela okwamanje ningiphe leyo mali leyo ngo4 siphuma ekhaya
siya town sesiyothenga ukudla kwakusasa. Okay. Sambe sokuthenga seswami nakafika ngimbonanga nabamgeza bamcukise yonke nje lento le akukho engakubona ngayo. Angibonanga next because sabuya late ekhaya vele sekusebusuku sabuya ke wabuya kuqhubeka kumncwabo. So now sesikwenzile konke. I-question yabuya ke. Lo muntu bekahlala nosesi wakho bekumuntu onjani? Because uzwakala njengomuntu ebuyisipoko. Akunamuntu ongenza ngalendlela eyenze ngayo. But now the sad part la ekhaya kunale ndaba yokuthi kuthiwa mina ngidla imali ye-funeral. Mina wena mina ngidla imali ye-funeral. Uguy apparently kunabantu abatshela ukuthi imali ungifakele akazi ukuthi yande imali ngifuna because mina ungifakele imali ngidlile. Hayibo. Khona kuthiwa ngiyadla ngadla imali ye-funeral. Ngiphinde ngibuye ngizokhala ukuthi kufuneka imali yecebo lethu. Hawu ubabuke baloku bakhala phambi kwakho. Ngabe ukhohlwa ke. Kakhulu. Ngabe ngifana naye. Unfortunately ke mina naye asifani futhi ngeke sivuke sifana because mina nginayo lenhliziyo yena nayo. Okay. So now angisakwazi ukubachazela once mina wangi-accuse ngento engingayazi engasiqiniso futhi angikwazi ukubuyela kuwe ngichazela ukuthi hayi man yazi ayisika kanjalo ikanje lento le. So nina because nina nibelieve ukuthi mina imali funeral ungifakele ngayidla it's fine. Kholwa lokho enikukholwayo. Kodwa mina abantu benginabo mangilungiselela umncwabo they know ukuthi what happened. Because benginabo from ekuqaleni until ekugcineni. So nina enifika namhlanje senifika nento yokuthi nina nifonelwe natshela ukuthi mina ngidla imali yomncwabo. Angeke ngizichaze kini. Iqiniso uyalazi nje. Ngiyalazi iqiniso. So anginikolodi any explanation. So akekho umuntu engimkolodi explanation ngiright mina nje kholwa lokho enikukholwayo. Hayi ke kube kanjalo ke umncwabo odlule. So now sesodlulile umncwabo sesihleli phansi. Sesifuna ukwazi. Now sengifuna ukwazi ukuthi okay fine guys nina ningifihlelele useswami kakhulu ukuthi bekagula phethwe yini. Sengifuna ukwazi ukuthi seswami bekaphethwe yini. Because ekhaya akekho wazi. Namanje ekhaya akekho wazi ukuthi uhappy nakagula yini beyimphethe kahle kahle. Ngendlela enza ngakhona uDumsane isinikeza ama question amaningi esingenawo ama answer wawo. Because ugulile useswami akakasafona ukumcheck ukuthi umuntu onjani. Into ekhaya uma angitshele yona wangitshela ukuthi ngendlela khohlakele ngakhona ukhona ukufonela umuntu osesibhedlela afuna imali ye-Wi-Fi. Awuyibhadala nge-Wi-Fi wena kule mali. Hayibo. Lenyanga le thumela imali ngiyobhadala i-Wi-Fi. Hayibo. Usesibhedlela umuntu ngaleso sikhathi. Nanokuthi uzuzomhlola ukuthi umbone ukuthi unjani la ekhona. Or mhlambe nina njengomndeni nike nithi mina lapha nidlulane naye. Mhlambe nihlangane naye somewhere. Next sihlangane naye because uDumsane sesprings ekhaya kuse KZN mina ngihlala eBedal ngeke sihlangane naye vele because even at the time asahlala eWitbank bengenzeki sihlangana naye. Ngisho ukuthi ngoba siya kulomuntu esithi sonke siyamthanda. Ngoba sonke siyamthanda mele sihlangane. Angithi siyendaweni eyodwa. Ila ubona khona ukuthi besingamthandi sonke. Besimthanda sisodwa thina esihlangene la. Yena bengenalo uthando lwakhe. Manje post funeral ngike naphinda nakhuluma noDumsane. Ungifonele ngezi 1 ebusuku. Kahle kahle shooting ngezi 2 weeks and because it was around 1 AM. Angikwazi ukuphendula ifoni ebusuku. Mina ebusuku ngiyalala. Ngasifundisa nje ukuthi ebusuku ngiyalala. Mangifonela into yakho mayi serious, mangifonela ebusuku, ngifonela ekseni ngivukile. Because ebusuku mina ngiyalala ngifuna ukuphazamiseka ebuthongweni. But wathi nakangifonela ngaphazamiseka because ngathi mangithi ngibamba ifoni way drop. Okay. Ngathi angikwazi ukuvuka ngedwa ngafonela uma. Angithi manje ngivila lapho ukuvuka ekamareni ngingale. Ngamfonela ngathi kufonela umkhonyana wakho angazi bekathini. Wathi hayi mhlawumbe uzokufonela back. So asangangifonela. NgoJanuary mase ngibuyile emsebenzini so ngihlushwa inetwork mangisemsebenzini ngiyabona ukuthi uke wazama ukungifonela ngizama ngifonele back 3 wama miss call engimfonela because ngibona imiss call yakhe ukuthi ebezama ukungifonela wangangithola so ngiyamfonela back azange ibambe ifoni so okay shuthi asisakhulumisana and mina bengina inkinga naye even now angina inkinga naye but now sayifuna phela le yamali iyafuneka and the other thing sesifuna nokwazi ukuthi kahle kahle yini yabulala seswami akana sesandla ekushoneni kwaka seswami
ngendlela enze ngayo akanaso isandla ekushoneni kwakasisi wami ujulu usayini. and the sad part ke futhi yakho konke masuzothola ukuthi akaqala ukushonela umuntu azwana naye ngosisi wami ugirl bekazwana naye before my sister naye washona ngokugula okufana exactly nokwakasisi wami. Oh, is it? Yes, ukugula okufana exactly nokwakasisi wami. So kwenzakalani? And the other thing, yabona manje izinto sesizihlanganisa ngamaphisi ukuthi ngaleli langa lo muntu wathi ngaleli langa abuya emayini ukuyoclaima imali yomncwabo uthi naye usayo claima la bekambhalise khona bese ngenandaba naleyo mali leyo la mbhalise khona imali yakhe asingeni kiyo asinandaba nayo yonke into but leyo yomncwabo imali besifuna namanje leyo yona ngiyifuna because idlala kimi. You understand? Yimi ngidotselwa yona. Yona iyafuneka. Ngiyayifuna ukuthi angibuyisele yona. Because angi understand the reason yokuthi aze ahambe nemali. It's not like isithe kuye sifuna le imali usiswambeka kubhalise yona ukuthi makashona izimali zakhe. Le eqondene nomncwabo eyaphuma ikhishwa iglenk ukuthi le imali ngiyomncwabo. Le yakhishwa iCapitec ukuthi le imali yomncwabo. Le yakhishwa iB3 ukuthi imali yomncwabo. And asithi sifuna yonke leyo mali leyo le khipha le sebenzi the 69.2 yini nzima eish manje nanoma muzama ukumthola akathola akusumuntu otholakalayo uyumthola phi kahle ubani okosalandelele yena yimi ngoba yimi ngisebenzisa imali yami yimi okosangilandelele yena but angimkolodi nje yena ukoloda mina phela because ngimnikile isikhathi ngoJanuary ngimbali kuJanuary mina kimi uJanuary bekanga exist because ngoJanuary angazi noma bengiphila noma because ayikho into bengikhona ukuyenza ngoJanuary bengakhona even the only thing nje bengikhona ukuyenza ukuthi ngivala amehlo ngisiphonsele empedeni kanje ngivuke ekuseni sengivuswa ialarm semsebenzini bengakhona ukudla bengakhona ukukhuluma bengakhona ukukhuluma like njengoba ngikhuluma so bengakhona because bengithi mangikhuluma uvele kube nalento usiswa makekho eish enokuhamba kwakhe akwenzi sense akuyenzi sense ngempela mhlambe umbuzo wami wokugcina mangabe bumbona manje ngoba mhlamba ngayibheka le episode yes cela ukhulume naye bheka lapha ekamereni umtshele lento ofuna ukuthi ayizwe yena lento oyifunayo kuye oh god nginombuzo oyi1 omkhulu for yena uke wamthanda sisi wami like uke wamthanda from aqala ukumbona uke wamthanda na mbuze lapha just picture him umbhekile umbuze nje lapha ekamereni ube ngathi umqondile nje ukhuluma naye umbuzo wami kuDumsane before nje ngikhuluma ukuthi yini engifunayo ngifuna ukwazi ukuthi from ekuqaleni mawuqala ukumazi uHappy uke wamthanda na like wake waba nayo lento yokuthi uHappy ngiyamthanda noma ubona lento yokuthi uHappy as long asebenza uzoba iATM yami so if kuukuthi bomthanda uHappy why wamenza wamhlazisa ngalendlela le owamhlazisa ngayo makashona ngomncwabo wakhe why wenza yonke lento owayenza kuye sekashonile ngaseke emhlabeni ikuphi bekubalekile ukuthi abe ne send off right nokuthi wena ube nemali ngikho ukuthi ngiready for yena angikho ukuthi ngiready for yena benginayo inkinga naye even now anginayo inkinga naye but now senginalawo ma question lawo ukuthi umuntu mawumthanda uyamenza kanje yini le eyamenza ukuthi ezihambe nemali yomncwabo ngoba awusalimazi lo muntu ohambile usulimaza umndeni ulimaza umndeni mangabe ebenenkinga nomndeni then mina cause mina ngase ngibe nenkinga naye mina nginaphi lapho angase ngibe nenkinga naye phela mina cause mina naye besiqala ukukhuluma efonini uHappy maka esesibhedlela kokuqala
bengikhuluma naye kwesi-2 empilweni yami mangikhuluma ngelanga uHipashone ngalo then ukugcina up until iFriday la ngagcina khona ukukhuluma naye efonini ngagcina ukukhuluma naye ngeFriday ayikho nelilodwa ilanga la kuthiwa khona into embi engake ngayisho kuye because bengimrespecta as umuntu othanda usisi wami bengazi ukuthi uHippie yamthanda uDumsana lokho khona bengikwazi ukuthi uHippie yamthanda uDumsana but now nginale question ukuthi uDumsana bekamthanda ngalendlela bekamthanda ngayo usizo oludingayo oluphi mangabe umuntu ohlele ekhaya ethi ufuna ukukusiza angakusiza njani mangabe nginomuntu ofuna ukusiza uzoba ngasizi mina uzoba siza abazali abafuna ukwazi ukuthi kahle kahle uHippie bekaphethwe yini le emenze ukuthi sagcina shonile uzobe siza bona and enye into ke imali yona iyafuneka asithi sifuna yonke le mali le eyaphuma for funeral eyabhadalwa ecebele 69.2 iyafuneka ilokho kuphela mhlawumbe ngoba isikweleti esibhekane nawe ngoba uwena wakhona ukuthi uyithole leyo mali lo mthwalo ususele nawe manje so hayi kuyazwakala ithi ngikubonga ukuthi uziqinise uzokhona ukukhuluma lento ikhulumile namhlanje take this as your process of healing ngisasho njalo ungasabi kuyiqonda le ndaba la kumele uyikhulume khona ikhulume ukuthi izokhona ukuthi nawe uzoba light uqhubeke nempilo ngoba after that whole ordeal that whole incident I assume ukuthi usisi wakho la ekhona uyafuna ukuthi wena uqhubeke nempilo ube yilo umuntu bekakazi uye wena so ungayi avoid le topic khuluma ngayo wherever you find the opportunity to speak about her do that because that's your process of healing if you must cry wherever you are do that because that's your process of healing and if you are in spaces that do not enable you to do that move away from there because those are not spaces that allow your healing if there are people that always tell you ukuthi move away from grieving or crying or talking about that person it's your process of healing so qhubeka wenze njalo and that applies to anyone who might be going through a process of grief through a process of pain because the very places that are able to heal us are the places where we are able to express ourselves if we can't do that then we're not existing in places that are for us so maybe let me just thank you once again for coming through and sharing your story and just make it clear to you ukuthi sikuzwile siyazwelana nawe nomndeni wakini nayo yonke into enhlangene nayo asifunele omunye umuntu but we hope and pray that maybe with what you have learned maybe you are making changes in other spaces unfortunately emhlabeni siphila in a world that is filled with curtains mungibona nje you might think ukuthi I've got a funeral cover everything of mine is in order the moment ngibeka ikhanda phansi you'll be shocked that's the world that we live in so it's more advisable ukuthi wherever you are if you care about your family members maybe make those preparations yourself because nanoma singathini umuntu akazincwabi ungcwaba yilaba basele and there's a lot of complications that might happen because into yabantu abaningi angeke uyiconfirm but I guess that's what I'm taking away from your story ukuthi angeke ngithi ubabami uneimali ngithi uright uzozungcwaba because lo mthwalo wakhe usala nami akasakhulumi yena so but I think going forward just one more appeal again to anyone who lives in the circle of uDumisani to say that be the voice of reason be the voice of caution be the conscious to those that are around uDumisani so that he can also come and do the right thing in this case I don't even believe ukuthi we can even share ama phone number kasisi because the request is clear uDumisani must just come through and make amends with his spouse's family and fix what's been broken I assume ukuthi the opportunity is still there because usisi uyasho nje ukuthi into emsinda kakhulu ile ndaba yale mali wafoste ukuthi ayithole ukuthi azolungisa where uDumisani should have done the right thing kodwa without stretching it longer this is the Hope Revolution you are the revolution we all are forming a new narrative
where we're all able to come together and share such stories so that we could actually navigate the lessons of life together and, be better people wherever we are. I really like to, thank you for being part of this journey to where we are. Don't forget to like, share, and subscribe. And yeah, it's been a beautiful experience. We'll catch you on the next one. For Mumraro, cheers.